Hey, uthini weduma indlovu? Uthi abantu abakhuluma ngesilo bayaphapha. Ungazosangana-ke wena manje wenza abantu baphume emgqeni. Yabona la sikutshela ngama-fact wena uzosikhulumela imizwa yakhe, imizwa lokhuluma ngayo. Undabezitha, isilo samabandla. Kufanele sihambe sijahana ne-ex yalo mama esimshadayo. Funeka mina njengoba ngumuntu wazana nje ngihambe ngikhombe ngifuna ungifonele umfazi wesilo ngithi ngifuna ukubona ingane yami kuphi. Isilo sizoba nomfazi ozolo efonelwa enye indoda ukuthi ingane yami kuphi. Ufuna ukuthini wena? Isilo wena nina nikwazi ukukhuluma nina. Ukuthi yikho ukuthi umuntu nomuntu niyingane futhi nina. Lento esiyikhuluma la ngondaba ezitha simhlonipha ngoba siyidala futhi thina asingene phakathi kombango khona kwaZulu Natal noma eNdlunkulu. Asingene nje kulo mbango khona eNdlunkulu. La sikhuluma ngesizwe sakithi esiholwa uye uMisizulu kaZwelithini. Uyabona manje nizothatha izinto esizishoyo nizisebenzise ngendlela okungesiyo kahle wendlovu usukhuluma usuthi abantu bathi khlifu. Undabezitha usexoshe abantu abaheda amakomiti abekwe uye abangafika ku-8 mawusuxuba noButhelezi noSimphiwe abawu-8. Uma ngabe uyawulandela umlando waseNdlunkulu ufuna ubhekisise kahle ngesikhathi esincane sekuxoshwa abantu abangafika ku-8. Alright. Angazi noma uyakuzwisisa lokho. Ngeviki elilodwa umemezela ukuthi uyashada, ngeviki elilodwa umemezela ukuthi uyadivorce. Kilo lelo viki wamemezela ukuthi akasaqhubeki futhi ngomshado. Alright. Still nithi nina ku right konke lokho. Siyamhlonipha Undabezitha. Asihloniphi inquma akayithathayo. Ngamafuphi inquma akayithathayo zenza sibe nongabazane ngobuholi bakhe. Bese sibona ukuthi laba babephikisana naye baseNdlunkulu abanye ingoba babe nolwazi ngomlando wakhe ngoba thina besingenawo umlando wakhe besazi ukuthi kubekwa nje inkosi njengoba umntwana echaza komele kulandelwe lokho kube kuphela sihloniphe. Kodwa mayeseqala ethatha izinqumo engazwakali kahle sesiyabona izizathu ukuthi kwakungafanele ngempela ebekwe kanti uma ngabe ezokwazi ukushintsha izinqumo engathi umntwana wasecrash. Uyicabanga nini lezi zinto akazenza ngeviki elilodwa endingangaka? Ngiyaphinda futhi uma niphawula maningaphawuli mase niphuma emathaveni. Ningaphawuli ngoba niseba abatwana anizazi nezinto nisezingane niphawula ngoba nifuna udumo. La akuvikelwe isizwe samaZulu. Undabezitha inquma akayithathayo zisinika ungabazane ngobuholi bakhe. Uma ngabe eqhubeka nokuthatha lezi zinqumo akayithathayo kusho ukuthi Undabezitha kumele ahoxiswe esikhundleni sokuhola amaZulu yithi labo. Ngoba uyihlaya kuze kwabhalwa lapha wathi uSABC akakhande isiqephunyana ngempilo. Nangazi bayibize ngani lento kaNdabezitha nje idrama le kaNdabezitha. Akusho thina, kusho abamaphepha, kusho wonke umuntu eNingizimu Afrika. Nifuna ukuthini ke manje? Nifuna ukuthi kwenziwe njani? Nifuna senze njani? Sithule. Alikhe libi uma siletha umbono. Ngithi futhi uma ngabe lo mbono ukuthi siwukhiphe kumedia bekungafanele. Kumele nisikhandele amabhokisi niwafake koShoprite bonke ukuthi lawa aqondene nendaba zesigodlo saseNdlunkulu. La mabhokisi esiwafakayo la encwadi akubhalwe incwadi ifakwe khona azolandwa amathimba akhishwa eNdlunkulu ukuthi bethola imilayezo eshiwo abantu abaholwa Undabezitha. Ngoba kufanele lembono siyilethile. Ngakho ke ngihoxisa bonke abantu baseNingizimu Afrika nabasithanda kakhulu isilo beze bengabheka amaphutha esiwenzayo ngokusihlonipha kwabo ukuthi sisesikhundleni esikhulu siyazi kahle. Sazi kahle. Siyamkhumbula uMdlokombane. Siyakhumbula inkosi yamakhosi. Angazi ngifuna ukuthini.
Phakamisani umqondo kuqala, hlozani imiqondo kuqala bese siyakwazi ukuxoxa kahle. Asenzi kahle isilo. Mnikeni le video yami, nimnike nenamba yami, naye qobo lwakhe. Mhlamba kamdala mina kimi njengoba ngizalwe ngo-1971 nje, nge-15 kaJanuwari, mhlamba kamdala kimi. Ake nimnikeze nale video ukuthi ubuthelezi uthi izinto zenzile, ngithe abafuna ngibabalele ukuthi uxosha ubani, waxosha ubani, uxosha ubani, waxosha ubani, ngizobakhowuthela. Ukuthi anginalo ilungelo lokwenza lokho ngoba ngikhulumile nalabo bantu abaxoshiwe kulawo makhomiti lawa kade baxosha kimi. So ngiyafisa ukuthi singakhulumi singanaki, asinakeni masikhuluma. Uma uzizwa ukuthi wena unombono othi undaba ezithi akukho wrong akakwenzile, khipha ama-fact uwabekela, ungathi abantu bathi clip. Yikho lokho ukuthi nikhulele esilulwini, anikhulelanga emakhaya kunabazali bezonitshela ukuthi izinto ifuna niyikhuluma. La ngiqonda undaba ezitha ngqo okumele kuphendule umuntu akamkhulumelayo. Nendlunkulu yakwaZulu ilungile iphendule. Ngithi wenza kahle yini uma ngabe exosha abantu ngesikhathi esincane abangafika ku-8? Wenza kahle yini mayememezela kiyo leyo nyanga kaJanuwari, memezela ukuthi uyadivoza, kuthi ama kusafakwa amaphepha enkantolo ememezela ukuthi useyashada ngomhla ka-26, kuthi kungakenzeki kungakafiki lo mhla ka-26 kushoda noma 10 days noma 4 days ebese memezela ukuthi akasashadi. Wenza kahle yini mayexosha ubuthelezi akangaqedi ngisho 9 months? Wenza kahle yini mayexosha uSeniphiwe? Yiziphi izinto ezimbanga ukuthi elale namhlanje evuke useyinkosi noma uyiboss? Hayi, ubuholi bakhe bunongabazane futhi nje ukuthi angiliqothisi la ukuthi ngiyahlonipha. Ubuholi bakhe